Ngiyabonga ukufakaza egameni likaJesu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngizothetela umfundisi uJale egameni likaJesu. Ngicela sihlabelele bazalwane icilo namba 184. 184. Webani yizwi indaba yami ngangisebulahle ekeni kodwa wehlumhlengi wami wangikhipha kanti lo mhlengi ungubani na? uJesu komunye wenzani na? Uphina mhlavuka kanti lo mhlengi ungubani na? uJesu komunye wenzani na? Uphina mhlavuka uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela bonke abazalwane ngegama elihle lomsindisi wethu Nkosi emakhosi. Ngibingelela ubaba, umama, insizwa yentombi, uSunday School, umphathi wohlelo, usiphathele ikhamera, nabo bonke abangcwele ngegama elihle lomsindisi wethu uthi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu kuNkulunkulu ukuthi ngiphinde ngibe phakathi kwenu. Sekunamaviki ambalwa ngingekho. Kungaze kwenzeke into yakuyenzeka kwenye indawo. Umfundisi manje ephumela ngaphandle usala obambele umfundisi. Wathi fikile ke umfundisi uyena webranch. Usethi-ke lona ojwayele ukushumayela sale. Sithi-ke we have a visiting pastor. Ngabona ukuthi mayisekhuluma umfundisi imphatha kabi linda ukuthi ubizwa nge-visiting pastor. So-ke angithemba ukuthi angizobizwa nge-visiting pastor. Kodwa ngeke ngiphathe kabi lokho. Selokhu nje ngenza umsebenzi kaNkulunkulu ikhona okubalulekile. Ukuthi sengiyavakasha ke ebandleni lasekhaya noma ke kubranch yasekhaya akusho lutho lokho. Sekukade ngangigcina ngimkhumbule. Angihambe kakhulu ngaze ngibuye sengikhohlwe namagama. Futhi ke ngotho ubani wona. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu. Ngeviki edlule kade ngibe emakhaya. Abantu ke emakhaya ke mabekhuluma amakhaya ngempela bathi kukwenza iphume. Lapho kugcwele intuthu khona, omunye uzowangicela baba kumpostoli ukuthi uyangifonela akangitholi. Ungena ku voicemail. Ngiphuma ekhaya lapho kungekho khona network. Omunye umangele ngibamba ipiki. Futhi hawu uyakwazi ukubamba ipiki, uyakwazi ukushaya ipiki. Uthi mina ngikhulile emakhaya uthi hayi. Yena bekanti ngikhulele koSentini.
Ngangibona nje ungazungithembi wena kanti hayi umuntu wasemakhaya impela. Uma ngikhuluma isiZulu ngisikhulume ngoba nakho ngenzela abantu ngikhuluma into engiyincele ebelini noma elimi lwakithi. Yikho ke ezinye izilimi zingihlola. Ngiyafisa ukuzazi kodwa ke ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzongisiza. Ngiyamthemba impela. Uma ngiboneke ahlale elungile ngoba yena ngiyazi uyasikhuluma isiSuthu. Ngizwile ngandlebeni mamngwane ukuthi kukhona umzalwane obesaba ukumema abazalwane abakhuluma isiSuthu ukuthi beze enkonzweni. So ke uhlala uready ukuthi uzotolika uma befika ukuze bezwe nabo. Sisentabeni indlu kaJehova kuyabonelela. Kuthweni izizwe zonke zizogobhozela khona. So ke mase sigobhoza-ke kufanele sibe ukuthi wenzeke umsebenzi kaNkulunkulu ngale ndlela ekufanele wenzeke ngayo. Ngiyambonga kakhulu kuNkulunkulu ngokuthi umsebenzi uyaqhubeka ngingekho noma ngingekho ngoba vele lo msebenzi akusona wami ngoNkulunkulu. Ngakho ke akenze intando yakhe. Simbonge uNkulunkulu nangaye uSunday School ongimangazile ngijabulile kakhulu indlela abenze ngayo abantwana. Hayi kwenzeke kumina lento kuthiwa uhlabeke umqwele ngesizulu. Ngixoleleke ngiyazi khona abantu abangamaZulu kodwa amaZulu akhulele eGoli. Ngakho ke kufanele ke ngizame ukuba nozwelo. Isizulu sami sithi ukuthi sifike ku-level ezokwazi ukuthi yamukeleke kubona bonke abakhona endlini kaNkulunkulu. Cha, ngijabulile kakhulu futhi ke bakhulume into le esizokhuluma ngayo namhlanje. Namhlanje ke sizokhuluma ngokusizwa inkosi, sizokhuluma ngothando. Abantu bayathanda indaba yothando, ukukhuluma ngothando. Nabakhohlisi bakhuluma ngothando. Ize-ke ithi inkosi uJesu nabantu abazosizingela bazokuzibiza ngabantwana bakaNkulunkulu. USathane-ke ngoba uza nenkohliso nezinto azenzayo ezimbi uyazifihla ngegama lothando. Ungake nje wenze into enhle uSathane azokulwisa, kodwa indlela azokulwisa ngayo uzokulwisa ngegama lothando. Yabona-ke le nto engizokhuluma manje kungenzeka ibe khona ku-media, kungenzeka ukuthi idale iy'nkinga. Njengoba ngithi bengisekhaya nje ngeviki edlule ngoMgqibelo ngasuka ngathatha iwalk ekuseni. Hawu, ngibona amantombazanyana amancane impahla ayifakile ile mpahla eyayifakwa abantu bakudala. Kufakwe nje lezi zinto lezi angazithiwa yini, abanye bathi kunento kuthiwa amabhayi nani nani. Manje ngisuke ngathi uma ngise-high school ngaqala ngakhulela esilungwini, ngahlala esilungwini zange ngokwezi ngishiya izinto zesintu. Wenze njani? Hayi ngisithathela iwalk yami-ke ngiyihambele uma sengibuya ngihlangane nenye insizwa benginokuyibiza ngo-tax collector ngoba iyasebenza kwasazi. Le nsizwa iyadriver le moto ilayisha amantombazane. Bese-ke ngingayibuzanga ukuthi iyaphi, ithayi ihambisa le mantombazanyana iwasapho omkhulu noma la kuhlolwa khona amantombazanyana. Bathi bazama ukuthi benze ukuthi bakhuthaze abantwana ukuthi baziphathe kahle. Angizusho ukuthi-ke ngiphumaphi kuphi ekhaya ngoba ngithi njengoba lento izofika ku-media nje kukhona bangasuke bawuhlasela umphakathi ukuthi niyenzelani. Lento-ke iseyingane yayisenziwa ehlolwa amantombazane. Kwahamba yayekwa. Ngiyakhumbula kokunye umfundisi wami ngaleso sikhathi
wamema inkosi kwakhe ezama ukuthi azoyikhuthaza ukuthi ayibuye le nto eyayo ukuze abantu bakwazi ukuyiphatha kahle. Ngoba ngesikhathi utholakala ukuthi awusekho right, kuyihlazo kuwena, kuyihlazo kubazali bakho, so lokho kuyakukhuthaza ukuthi noma ngabe ufisa ukuyenza lento wrong, kodwa kubuye kuwena ukuthi heyibo, siyeza lesikhathi sokuthi kuzokwenza ukuthi ngizohlobo bese ngibe nenkinga. So angizami ukuthi ngiyiphathe kahle. Leyo ke imizamo yomuntu, kodwa iyawusiza umphakathi ekukhuleni kwakhe. Ngoba iqiniso yileli mantombazanyana sangesikole, ngcono nisakhula nini, iqiniso yileli ukuthi abantu besilisa mase bekhula bafuna abantu abazokwakha nabo imindeni yabo, and kuyinselelo enkulu ukuthi uganwe ngumuntu onabantwana. Yabona angakuthanda impela ukuthi uyakuthanda, kodwa inkinga ezombamba ukuthi akushaya. Uzobheka abantwana athi ngiyabathanda nabantwana, inkinga ekhona ezovela lapho isekuthaneni njengoba kungesibona abantwana bayo lento. Kulikhulu ukuba discipline laba bantwana ngoba bazocasha ngegama lokuthi ngoba akasizani. So kuneyinkinga ezizoba khona vele, uyathanda awuthandi uma uganwe ngumuntu onabantwana. So bazocabanga lezo zinto, omunye agcine seyeka akiyeke, kanti uma ungabatholanga useyingane, ngisho ungaba no-30, abanye bazohlanganisa ikhalenda, abanye bazokuhleka, uzube na mina ngazi abantu abangaphezulu kwa-50 no-60 abakhule bekholwa baziphatha kahle, abanabo abantwana ukuze namhlanje, and bayaphila labo bantu. And mufuna ngikhombise bona, ngakhombisa ngikhuluma abantu abaphilayo, bayiphatha kahle, hayi ngoba naku kuthiwa abekho abesilisa ababafunayo noma ababashelayo, cha, bakho, kodwa bakhetha ukuziphatha kahle ngenxa yevangeli. Laba basemakhaya bayazama ukuyiphatha kahle ngenxa yale process eyenziwayo, kodwa bazothi mabethola ivangeli, le process abadlule kuyona ebasiza ukuthi bayiphathe kahle, kuzobasiza noma sebefumene ivangeli. So ngizama ukunikhuthaza ukuthi ziphatheni kahle, ngithatheni lendlela abathi abantu iyacindezela. Ngoba usathane ungenile ke kuhulumeni, uzofika athi uhulumeni ucindezela abantu banamalungelo, abantu bahlolelwa, kwenzelwani lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Ucasha ngani ukuveza kube sengazi ukuthi uthando yabathanda laba bantu, kanti inzondo yokugcina aseyenzile ngaphakathi kwakho uhulumeni uthola usathane odriver yonke le agenda ukuthi abantu noma abantwana bangakwazi ukuyiphatha kahle, ukuze ikusasa labo lidestroyeke, liphele. Usathane empeleni uqonde ukuzoqeda ngemindeni, uqonde ukuzoqeda ngabantwana bakaNkulunkulu, uzoqeda ngomuntu. Yikho epromota nge-abortion, ngoba akafune muntu usathane emhlabeni. Noseze wakhona-ke ufuna ukuyidestroya impilo yakhe. Ngakho-ke bantwanyana, Sunday school, thathani lezi izifundo eniyitholayo, kuzofika ke nina amantombazana, abafana bazomtshela ukuthi bayanithanda. Amanga lawo. Lithi iBhayibheli, ungavusi uthando esikhathi singakafiki. Yabona mangabe usemncane engakafika umfana kubazali bakho athi lo ngifisa ukuzokwakha umuzi nami, mayengakafiki ngalokho efika kubazali bakho akakakuthandi lo muntu, ufuna umzimba wakho, ucashe nje ngaleli gama lothandiso ukhuluma ngalo namhlanje. Ucasha ngalo nje ngoba vele usathane njalo. Ngaphakathi kwalowo muntu kunosathane. Qaphela ungakhohliswa, ungadukiswa. Lize lithi iBhayibheli kuba seKorinte bokuqala isahluko 15 verse 33, ngikhumbula kahle, ningadukiswa
ukujwayelana nababi konakalisa ukuziphatha okuhle. Don't be deceived. Bad company corrupts good habits. Don't be deceived. So bazofika ke bazomkhohlisa. Qaphelani. Sizokhuluma ngothando ke namhlanje. Singakafundi ngicela sibalanele. Babatho sezulwini sebeshilo abantwana bathi wena ukuthanda. Futhi sazi ngalokho Nkosi ukuthi singakathandi wena wasithanda. Nkosi sizokhuluma ngothando, sizokhuluma ngawe. Sizokhuluma ngobuwena uNkulunkulu othwengcwele. Sifisa kangakanani Nkosi ukuthi ubuwena bungene ngaphakathi kwethu Nkosi ukuze sibe nokuphila okunaphakade. Ngiyakhuleka ke uNkulunkulu othonamandla ukuthi uthulise yonke imimoya. Usathana ayichithile emhlabeni Nkosi ukuzovala izwi lakho. Ngithumba konke ukungalaleli, ngithumbela ekulalelweni kwezwi lakho. Uqalekisa uNkulunkulu othengcwele konke okudiphileyo okuzomelana nezwi lakho. Baba othengcwele izwi lakho linamandla libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili. Ngicela ke Nkosi ngalawo mandla ezwi lakho Nkosi uyahlula inhliziyo yethu. Ngalokho bukhali Nkosi bezwi lakho uNkulunkulu othengcwele mali ihlabi inhliziyo zethu. Nkosi masilizwe izwi lakho maqede Nkosi silenze siliphile. Ngoba Nkosi uma sesizwile singalenzi kodwa siyazikhohlisa usifanisa nendoda eyisimula. Indoda yakho umzwayo esihlabathini ukuthi lapho Nkosi kufika imvunguvungu nezimvula. Nkosi yamakhosi lithi iBhayibheli ukuwa kwaleyo ndlu kwabakhulu. uNkulunkulu othengcwele sisize ukuthi sakhele edwaleni eliyinkosi uJesu. Ekuyilona dwala Nkosi itshele egumbi. Nkosi yamakhosi cornerstone enqatshwe ngabakhi. Silekeleleke emdalweni nomhlaba ukuthi thina singalinqabi lelitshe kodwa Nkosi sakhele phezulu uJesu Kristu oyinkosi. Uso wakho umsebenzi Sizofunda ke incwadi yevangeli ngokukaJohane chapter 13. Sifunde verse number 34 and 35. Isihloko sakhona ke lapha ngamagama abold amakhulu kuthiwa
ukukhazimuliswa kukaJesu, umyalo wokuthandana, uJesu uthi uzophikwa nguPetru. Kufundeka kanjena ke, ngininika umyalo omusha wokuba nithandane njengalokhu nginithandile nani nithandane. Ngalokho bonke bayakwazi ukuthi ningabafundi bami uma nithandana. Inkosi ibusiswe ukufundwa kwezwi layo. Ngininika umyalo omusha wokuba nithandane njengalokhu nginithandile nani nithandane. Ngalokho bonke bayakwazi ukuthi ningabafundi bami uma nithandana. Sizokhuluma ke ngothando namhlanje. Umyalo lo omusha, kodwa futhi umyalo owawukhona kwasekuqaleni ukuthi nje lo myalo noma lento okuthiwa uthando yaqala kuye uNkulunkulu. Uthando ke uNkulunkulu lwahlula izwi lakhe uNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu lahlulwa uthando lukaNkulunkulu. Yishiso yini lokho? Ekuqaleni uNkulunkulu udala uAdam, umnikeza umyalo ukuthi angadla kuyona yonke imithi ngaphandle komuthi ophakathi nendawo noma umuthi okwazi okuhle nokubi. uAdam ngokukhohliswa, ekhohliswa umkakhe ekhohliswe inyoka, wadla kulowo muthi, kanti umyalo kaNkulunkulu uthe mhlazane wadla kulowo muthi uzofa nokufa. The day you eat of it, you shall surely die. Amazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu lawo athi you shall surely die. Nembala badla abantu, kwafika ukufa umuntu. uNkulunkulu kusho ukuthi wayesesibekile isinqumo sokuthi njengoba umuntu esedlile waphula umyalo kaNkulunkulu, usefile umuntu. So isinqumo sasesiphumile. Kodwa kukhona abantu abaphila ukuphila okungaphakade namhlanje. Ngoba bashilo abantwana, John 3:16, ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi, kodwa wayethe umuntu odla kulowo muthi uzobhubha. Kodwa ngenxa yothando lwakhe umuntu mayekholwa indodana yakhe angabhubhi, angagcini ngokuthi angabhubhi, kodwa phinde abe nokuphila okungaphakade. Lokhu kuphila okungaphakade okwakunqunywe ususwe kumuntu ngenxa yokuphambana nezwi likaNkulunkulu. Kodwa uthando lwafika noma olwalukhona kuNkulunkulu lwamahlula uNkulunkulu, lwathi uthando no. Laba bantu njengoba sebefile balapha ekufeni, bavalelwe ukufa, uSathane waze wathatha izihluthulelo zokuphila kumuntu. Umuntu waboshwa. Yayisithi inkosi uJesu uma indodana yomuntu emkhulu lana kuba ngabakhululekile impela. Wathi uNkulunkulu no. Akekho umuntu ongathatha lezi ikhiye kuSathane ezokufa neHades.
Akekho omunye umuntu ongakhulula umuntu ekufeni ngaphandle kokuthi yena uqobo lwakhe ehle azofika phile emhlabeni bese afe uthando lo afe ahambaye kwabafileyo afike lapho abafileyo athathe ihluthulelo zokufa nezihayidisi bese kuyavuleka bese umuntu akwazi ukuphuma ekufeni angene ekuphileni okungenaphakade uthando lolo ilolu uthando ke olungenaphakade lo thando esokhuluma ngalo namhlanje manje ke ntombazane umfana mayefika ezothi uyakuthanda usuke ezokukhipha ekufeni yini usuke ufile awufanga uzoqamba amanga uthando ilolo lokuthi umuntu udela ukuphila kwakhe ngenxa yomhlobo wakhe lo mfana ozothi uyakuthanda usekudelile ukuphila kwakhe ngenxa yakho wathi yabona lezi inkomo enginazo ngizozusa kulabazali bale ntombazane ngoba ngiyamthanda yabona ke lo uyakuthanda usungaqaleke manje mhlawumbe uthandaze ke kuNkulunkulu ukuthi kuyikho ke ilokho esekwenza hayi mangabe sazokutshela ukuthi uyakuthanda awuthandazi ngisho ukuthandaza awumbuza nje uNkulunkulu ukuthi ngempela uyena lona njengoba no qhamuka kusathana lo mase kuqhamuka kuNkulunkulu uzosebenzisa ichannel okuyiyona yona hayi lena ngumbhedo uyodlala ngoba uthando ilolo lokuthi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka ukuthanda kwakhe izwe into yokuqala yenza kwaba umnikelo uNkulunkulu nguNkulunkulu Baba uNkulunkulu Indodana uNkulunkulu Moya Oyingcwele wanikela yilona thando ke lolo mawungakabikho umnikelo hayi uthanda likakabikho yabona indaba yomnikelo yenzeke eqaleni enganeni zokuqala noma kubantu ababa ngobokuqala abazalwa ngowesifazane uKhayini noAbel kwafika isikhathi sokuthi uKhayini abheka bona ukuthi hey ake nginikele ngalezi ithelo zami kuNkulunkulu noAbel naye bonke yazi lento ezobhuti wami iright yinhle lento le ake kwakuuthando lo ukuthanda uNkulunkulu hayi wanikela ngezithelo zakhe angazi noma uyibona mhlambe zingamilanga kahle noma khona ngekho kodwa wanikela kodwa noAbela wathatha lezi ezikhuluphalisiwe yabona lezi ezigugu kuyena athi mayibheka ayithanda abodle ngiyayithanda hayi wathatha lezo wazonikela kuNkulunkulu uNkulunkulu unaka ubheka uthanda umnikelo kaAbel kodwa okaKhayini hayi noma ngabe waba wokuqala ukunikela kodwa hayi bese ke lithi iBhayibheli nikelani imizimba yenu kuNkulunkulu ibe yiminikelo epheleleyo ephilayo nethandeka kuNkulunkulu kusho ukuthini lokho makufanele wena nami sibe ngumnikelo othandeka kuNkulunkulu kufanele siyibuze ukuthi yini ethandeka kuNkulunkulu so ngamanye amazwi nalomfana ofuna ukuthi uzokuhlela kumele nawe uqala bonakale ngumnikelo kuNkulunkulu athandeke kuNkulunkulu kuqala ngoba umuntu othanda kumele aqale anikele ngaye abe ngumnikelo sibona umnikelo kulolo thanda uma sithanda uNkulunkulu ke sidinga ukuthi siqale sibonakale ngomnikelo sibe ngumnikelo thina umnikelo ophilileyo
umnikelo othandeka kuNkulunkulu owamukeleka kuNkulunkulu. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uma uzobheka kahle imiyalo yeminikelo eTestament elidala, hayi imvu eqhugayo ibingamukelekile, enesici nje noma iyiqhize noma injani ibingamukelekile phambi kaNkulunkulu. So uma ngabe unesici phambi kaNkulunkulu ngoba kufanele ube ngumnikelo othandeka kuNkulunkulu, kusho ukuthi uma unesici phambi kaNkulunkulu awusiyena umnikelo othandekayo. So njengoba yena uNkulunkulu wanikela ngendodana yakhe, nathi-ke simele ukumthanda sinikele kuye ngokuphila kwethu, ngoba naye wanikela kithi ngokuphila kwethu ezosilanda ekufeni, esilanda eHades, esilanda kwabafileyo, wasilanda ukuba sibe nokuphila okunaphakade. Kuthiwa-ke ngininika umyalo omusha wokuba nithandane. Uyabona-ke lithi iBhayibheli, umuntu ongathanda umzalwane wakhe noma ongathanda omunye umuntu angasho kanjani ukuthi uyamthanda uNkulunkulu engamboni? So uNkulunkulu uzobona naye ukuthi siyamthanda uma sithandana. And lize lithi iBhayibheli, ngisho nabantu, abantu-ke nje impela bakholwa bazokwazi ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu, noma bazokwazi ukuthi singabafundi beNkosi uJesu ngento eyodwa. Abazusazi ngokuhlabelela kwethu ukuthi singabafundi beNkosi uJesu. Abazusazi ngokuthi size enkonzweni ukuthi singabafundi beNkosi uJesu. Abazusazi ngokuthi siyashumayela ukuthi singabafundi beNkosi uJesu. Yazi yini ezokwenza ukuthi basazi ukuthi singabafundi beNkosi uJesu? Uthando. Ngalokho bonke bayakwazi ukuthi ningabafundi bami uma nithandana nina. Abantu bazokwazi ukuthi ningabafundi, ngamanye amazwi niseklasini lami, nikuregister yami, ngoba iklasi neklasi lineregister. And uthisha uyena oneregister yokuthi usibanibani nosibanibani oseklasini lami. And umuntu oseklasini akwenzeka ngayithola itest. Andileke kwafakaza-ke indaba yokuthi kuyakhulu enkosini umuntu abamindawo. Hayi ngitshela indaba ebuhlungu. Uyabona-ke mangabe usufuna ukukhula enkosini, ngicela ulindele le ndaba noma le nto eyokuthi inkosi mayisifuna ukukukhulisa ngempela, isifuna ukukubeka kulezi zinga ekufanele ngabe wena ukulona, izodedela ama-test. Yabona uthisha mangabe ufuna uphasa udlulele phambili, before udlule kuleso sigaba okusona, hayi uzoyithola itest. Uzoyithola itest and ngeke udlule lapho ungayitholanga itest. Ngeke udlule lapho ungayiphasanga itest. Mawusayifeyila nje itest uyohlala lapho nje ungaphuli. And mangabe uyiphasa uzodlulela phambili uthola itest yakho niyaphambili futhi. Yala kuleli zinga okulona. Yazika ukuthi uma ufuna ukukhula ngempela uzoyithola itest. Abantu ke bazokwazi ukuthi singabafundi beNkosi uJesu uma sithandana. Hayi abantu basezweni banalesi simanga ukuthi kunezinto ezicashe kubazalwane kodwa bona abazazi. Abazalwane bathi bayakholwa, umuntu wasezweni ethi laba siyayifanela nje nabo, siqoma nabo, siba ngo-boyfriend nabo, no-girlfriend nabo, siyababanga nabo. Usibanibani sezuyimbangi yami. Bathi ayisiyefana nje obalokhu uthando. Ngobani bathi bebheka ba-understand impilo yokukholwa noma bengakholwa, ngoba abanye babo bakhuliswa abazali abakholwayo, abanye babo balazi iqiniso, abanye babo balazi iqiniso okudlula wena, kodwa bekho futhi eqinisweni. Akusho ukuthi ba-right, no, kodwa iqiniso ukuthi
hlala othandweni uthando luqala emnikelweni alivele nje ukubonakala sekukhona uthando no uthando luqala emnikelweni mina ugogo wami uma ubani ngiyakholwa ukuthi usezulwini into ayinayo kakhulu kakhulu ezaxabana nomkhulu beqatshaniswa uthando lithi iBhayibheli ningabe naqala namuntu ngaphandle kothando baxabana impela ngenxa nje yothando fika umakhelwane bengizocela ushukela gogo ngananazi lungisa hambe kushukela lapha hayi ngokushukela ngiwunikeza umakhelwane umkhulu akasabona emehlweni mawubani ongenzela itiye hawu kushukela hawu uzophisana ngoshukela kanti awukho uthando ke lona so abantu ke bazobona uma sithandana ukuthi singabafundi benkosi yethu Jesu lolu thando lolu yilokho lisithola nakhona lapha kuMateyu 25 muqala verse 1 ithi inkosi uJesu ngangilambile wangipha ukudla bathi labantu abayizimvu hawu sabona kulambile sakupha ukudla ithi inkosi uJesu lokho enikwenzile kwabancanyane bami nikwenzile kimi ngobani yesikhathi uthanda umakhelwane wakho noma umfowenu uthanda inkosi uJesu ngoba ngumfanekiso wenkosi uJesu ngumfanekiso kaNkulunkulu lona so usuqalileke uyalenza uthando nebandla lenkosi uJesu liqalwe ngothando isisekelo salo kwaba uthando ukwanda kwebandla lokuqala into elandisa kakhulu uthando ake sibheke lapha izenzo 2 siqale ku verse 44 uthiwa bonke abakholwayo babendawonye anikwazi ke ukuthi nihlale ndawonye ningathandani ngokujwayelekile abantu mabengathandana bahlala ndawonye ngisakulelo phuzu nje kunabantu abaningi ekade bethandana beqomene ngothando liqalwe uSathane kodwa badivosile namhlanje ngenxa ukuthi isisekelo sothando bekusathana uqobo lwakhe uthando lomjolo loqoma ngiyakhumbula sengijwayele ukuyisho le ndaba ngesikhathi sengithembisile uma ngikhumbula kahle sengizoshada noma sengizoshadelwa ngangisebenza eSenturion ngesikhathi selunch ngithatha imoto ngihambe ngiye eSpar ngiyothenga engizokudla ngelunch mangihamba nayi advert newspaper ibhaliwe ukuthi till marriage do us part kuthiwa ngeSulu sizohlukaniswa ngumshado lisho kanjalo leli phepha isho kanjalo iheadline ezinohlonze licabanga lena sizohlukaniswa umshado angane abantu bashada abathi sohlukaniswa ukufa kodwa bahlukaniswa idivorce bahlukaniswa abameli kodwa bebethe bazohlukaniswa ukufa hayi mangibuye eSpar ingqondo yami ngitshela hayi ngizogooglisha le topic ngiyifunde lapha emsebenzini ngisakwazi nokudla kahle ngifuna ukuzwa le ndaba ukuthi sizohlukaniswa umshado kanti besihlanganiswe yini hayi ngifunde le ndaba thanda lomjolo njalo uthola abantu bathandane 10 years beqomene bekhipha itiye
bebesenza intando kaSathane. Yabona uSathane as long as wenza intando yakhe yonke into izohamba kahle nje besimulu. Akazukuphazamisa ngoba wenza intando yakhe. Isisho kanjalo ke inkosi uJesu ukuthi umbusi walelizwe wahlulela. Isho kanjalo ikhuluma ngoSathane. Hayi ke abangane nehlobo bathi hey yabona nina you are compatible. Niyatholana ni. You are compatible types. Yabona ngizobeka kanjani ngesu. Ningabantu abaxhumene abaxhumanayo. Yabona into yena ihlangene ithe. Ayikwazi ukuhlukaniswa yilutho. So yabona sekufanele manje nibeke nje lokuthandana kwenu nikwenze official. Ngokuthi nishade kube official. Sathane akawufuni kumshada. Banele bashada. Baqala baxabana. Bebehlala ndawonye bekhipha itiye, bengaxabana. Baqataniswa kusebeshadile. Baqatsho sebenza intando kaNkulunkulu ke manje uSathane unovalo. Uthi yabona ke manje uma kungaphenduka omunye wabo kulula ukuthangela ezulwini. Kodwa manje sekubehlezi ndawonye kodwa bengashadile. AwuSathane besathi no bangaphenduka bayezulwini lapha. Ngoba bakhipha itiye. Hayi ke bashada 2 years later baxabana babona we are not compatible anymore. Now the one who made us compatible is now against us. Lokade bahlanganisile ngoba sebenza okuphambene naye usiyabahlukanisa ngoba vele babehlanganiswe nguye. Thando lomjodo hlanganiswa uSathane. Mase funa ukunhlukanisa uzonhlukanisa futhi ngokwentando yakhe. Lo munye amaphutha kade ngawaboni useyawabona. Ngoba noSathane usethi manje yambona lo wenza manje uyabheka manje. Yambona lo wenza manje uyabheka. Yabona ufika zokhuluma lokho lo azokhuluma lo abaxabanisi. Baxabani phezulu. Ngobani? Uthando oluvela uSathane. Kuthiwa ke bonke abakholwayo babe ndawonye. Yikho ke inkosi uJesu ithi okuhlanganiswe uNkulunkulu makungahlukaniswa umuntu. Ngamanye amazwi waqala washada nje. Akuhlukanwa. Ngoba angithi niyakholwa. Kuthiwa laba babe ndawonye. Manje nina niyakholwa kodwa senihlukene. Kodwa laba babekholwa. Hayi ngiyakunderstand ngoba bangakholwa. Hayi cha bona bangehlukana babethanda. Ngaba bevele behlanganiswe lokuSathane. Ngoba lithi iBhayibheli phela okuhlanganiswe uNkulunkulu makungehlukaniswa umuntu. Alisho ukuthi okuhlanganiswe uSathane makungehlukaniswa umuntu. Yikho abantu beqonimene mase omunye wabo ephenduka uyahlukana nalo aqomene naye noma ngabe sebenengane ezingu5 noma besebehlala endawonye iminyaka emingaki akusho lutho lokho as long as bengehlukana bengahlanganiswanga uNkulunkulu. uNkulunkulu uyakuvuma ukuthi mabahlukane. Empeleni uNkulunkulu uthi mabahlukane ngoba lapha kuJohn 4 owesifazane mayihlangana naye inkosi uJesu lapha yana ngizanza amafasitela ngalapho ngoba abantu abamsindo behlangana nalo wesifazane lo wesifazane uthi indaba yomjodo uNkulunkulu ayifuna. Ithi inkosi uJesu ngiphuzisa amanzi. Mangavaleki kanti wayekeleni mangavaleki. Yekele kodwa. Ithi inkosi uJesu ngiphuzisa amanzi. Isithi inkosi uJesu umubu wazi ubani lo ozocela kuwena amanzi. Wena obuzocela amanzi kuyena. Hawu wesifazane hawu kanti umkhulweni kulubaba Abraham. Bese ke athi ke wesifazane ngiyacela ungiphela amanzi ukuze ngingaphinde ngize la ngoba uphuza lamanzi ngaphinde wome lapha kana.
ithi inkosi uJesu yabona-ke siyaqala manje ukhomba izolo ethi before ngikuphuzise lamanzi owafunayo before uthole ukuphila okungaphakathi awuze nendoda yakho kuqala yeah ngoba nendoda fanele izane enkosini uJesu izanayo uthi wesifazane anginayo indoda ethi inkosi uJesu ayiqinisile ngoba nalo naye akusiyena wakho so amanye maze nangingahlanganiswanga mina vele so lento yenu ayikho wena kusho ukuthi ngamanye maze yiza wena kuphela mina bengifuna ukudalula lento yakho eyinkinga enza ukuthi ngingakunikezi lamanzi ngoba kunezinto ezizokwenza ukuthi ungawathola amanzi okuphila okungaphakade ngenxa yokuthi ufuna ukuza nenkosi uJesu enkosini uJesu nazo kunezinto okumele uyishintshe uphelele uma ufuna ukuze uthole amanzi okuphila okungaphakade. Bonke abakholwayo babendawonye bahlanganyela izinto zonke. Na akukhulunywa ke la ngomshado ningangizwa kahle. Kodwa kuthiwa bonke abakholwa njengoba sikholwa nje sindawonye. Kodwa futhi ekubeni indawonye kwabo akubanga nje ukuthi ekwazi kwamlandisa indawonye. Enye izinto abayenza uthando. Ukuthi bahlanganyela izinto ndawonye uthando lona. Akangaba akho umuntu othi hayi okwami lokho. Hayi lokho ungakuthindi. Okwami nje. Kodwa bahlanganyela izinto zonke. Hayi mhlawumbe ukuthi hayi yabona lokhu ngingamsiza ngakho uSibani kodwa lokho hayi okwami ke lokho futhi lokho sekugokugcina. Ngeke ngikwazi ukumsiza lokho. Yabona sengifike egcineni manje. Cha. Zonke izinto bathengisa ngemfuyo nangempahla. Mhlawumbe khona omunye wayedinga ukuthi nokuthi asabone lona ukuthi yazi anginakho lokho ukuthi ngingamsiza ngakho uSibani bani. Into ezongisiza ukuthi ngiyothengisa ngale mpahla yami ukuze ngiyonikela ngale mali ukuze athole lokho akudingayo. Bathengisa ngemfuyo nangempahla babela bonke. Hayi abangakucwasayo. Akubanga ukuthi uSibani bani ngathi akakholwa kahle kahle futhi uSibani bani izolo kwangangithatha kahle hayi mhlambe mina ngizothatha lokho ngiyonikeza uSibani bani. Akubanga kuphela. Kodwa bathengisa ngemfuyo nempahla nangempahla babela bonke ngayo njengokuswela kwabo. Yabona ngoba sebethengisile bayaba ke manje uSibani bani uswele kangaka udinga ukuthi lento ke abathi iMarxist society ukuthi you get what you need, not what you deserve, but what you need. Thola lokho okudingayo hayi lokho okudeservayo. Futhi ngamanye amazwi ebandleni kaNkulunkulu beliqala nje akubhekwanga ukuthi uSibani bani uyadeserva yena ukholwa kangcono uSibani bani ungumfundisi yena uyena kumele ahambe ngamabhanoyi ahambe ngento ezinkulu ngakho ke uyena kumele simnikelele kakhulu omunye nje sizombona efika ngengubo yonke nje enkonzweni asinandaba naye ngoba vele kusho ukuthi akakholwa yena njengoba enalempahla yodwa. No, banothena ukuswela kungakhona. uLazaro angithena wayeswela ukudla eswela ngisho imbuthuluka kodwa khona ongena eparadise. So ukuswela akusho ukuthi awukhona. Akusho futhi ukuthi awuthandazi. Uswele. Akusho ukuthi mhlambe wena uNkulunkulu akawuphendula ukuthandaza wakho. No. uNkulunkulu usabele ngendlela eyahlukahlukene kodwa usimisele ukuthi siphile ngendlela efanayo. Uthi wena usebenza lapha phezulu ngokuthola imali engaka. Kodwa wabela omunye kanga ngokuswela kwakhe nokudinga kwakhe. Angabekho umuntu ozolala engadlile ukhona usazi. Umzalwane alala impela engadlile angikhulumi ngomuntu ofastile mina.
ukhona wena usazi libe lithi iBhayibheli uma ukwazi ukwenza okuhle ungakwenzi kuyisono kuwe and uzofela khona lokho ungene esikogweni ungenele khona lokho funa uMateyu 25 qala verse number 31 khona abangenela lokho nje esikogweni balahlelwa khona lokho nje ukuthi athi inkosi uJesu ngangilambile la ngangiyiphukuza kuthi amanywazi uthando lwalungekho akwazi ukuthi umuntu angalamba ungamphukudla and la sithola ukuthi kwakungabhekelela ukuthi ubani lo ibe sithi inkosi uJesu lapha kuMateyu 5 mangikhumula kahle ngithi thandani nezitha zenu isitha sakho masilambile siphe yabona lo muntu okuzondayo lo wathakatha uma wakho awunayo uma wakho wena manje nombabu wakho wabula wayelo muntu uyamazi futhi lo muntu yabona mhlazana eswele ngisho ngaswelele awenze umlekelelo mhlawumbe uyasebenza lapha engadini kwakhe uthi awumakhelwane awuthi-ke ngikulekelele athi esazi kahle futhi uyalazi iqiniso awuthi ngikusize aqala kusola akubheke ngamanye amehlo uphinde umsize futhi uphinde umenzele okuhle futhi yabona-ke uma wenze njalo one of two things will happen ngoba uyamthanda uzobona yena ukuthi umfundo wenkosi mayengaboni wena-ke kusho ukuthi ufungela amalahle empilweni yakhe kodwa kukuyena ukuthi yiphi into ezogcina yenzeka kuyena wena uveze uthando kanti uKristu uthando ngamanye amazwi awushumayelanga kodwa ushumayelile ngoba ufike kulo muntu wawuveza uKristu ngoba uKristu luthando usukwamveza nje uKristu komakhelwane bakho kulabo ohlala nabo nje endlini ohlala kuyona usukwamveza uKristu noma nje labo ohlala indlela abakuhlupha ngayo lo sathana okubona useze wangena kuwena noma wena uzonqoba okubi ngokuhle athi efika usathana ezolwa nawe bese uveza uKristu uthando athi uyakwenza lokhu uveza uKristu yikho phela ethi thandani nezitha zenu ngoba ubaba osezulwini ilanga lakhe uliveza kwababi nabahle uyazi ukuthi indlela asithanda ngayo uNkulunkulu kuthe inkosi uJesu lenga lapha esiphambanweni ngala isigebengu mhlawumbe abanye abantu basesikogweni ngenxa yabo labantu lo munye wavele wathi hayi inkosi ngeke uzongikhumbula embusweni wami wavele nje wamukela inkosi uJesu ngenxa leso sizathu yathi inkosi uJesu namuhla uyakuba nami eparadise uthando-ke lo olingabheki ukuthi usibanibani wenzeni kodwa lithi iBhayibheli yilo nalo okholwa indodana inkosi uJesu unokuphila okuphakade leselelesi sakholwa inkosi uJesu silenga lapha emthini inkosi uJesu yabe ikhombisa uthando lapha emthini ngokuthi isamukele leselelesi ukuveza uthando lolo yilolo thando ke salibona inkosi uJesu ilenga lapha emthini akuqinanga lapho thema ungakaphuma umphefumulo yaqinisekisa ukuthi awuphuma umphefumulo ingakaxoleli ngoba isifundise ukuthi asixolele noma sikhuleke sithi abaxolelwe abantu yathi baba baxolele isizathu salokho ingoba abakwazi abakwenzayo babengazi ukuthi bambulala no babesazi inkinga ukuthi amadimoni ayekubona ayesenza ukuthi abambulala ngisho noJuda Iscariot akambulala akayidayisanga inkosi ngokwakhe lithi iBhayibheli before athengise ngenkosi uSathane kwaqala kwangena uSathane kuJuda Iscariot so inkinga into embenzo umuntu inkinga koqale kwangena uSathane
ngoba no-Eva before kufika inyoka ingene kuyena akazange amlinge u-Adamu. So inkinga nje yikho lithi iBhayibheli abasingelayo asibakhulekele ngoba inkinga enkulu ababhekene nayo ukuthi kungena uSathane kubo. Kodwa thina ngoba singabakaNkulunkulu simele ukuthi sithande. Andile ngicela ungiphe 5 million. Ngiyacela ungiphe futhi. Awufuni? Yazini engakunikezi ukuthi akanawo. uKristu uluthando. Now, uma ungenaye uKristu ngeke umveze uKristu kubantu. Uma ungenalo uthando lamukele kuKristu ngeke uliveze kubantu. Uma usahlulwa ukuthanda abantu kusho ukuthi awunaye uKristu ngoba awukwazi ukuphana ngento ongenayo. Ngisho ngabe unokubela okungakanani ngeke uphane ngento ongenayo. Laba bantu yikho phela ababenempahla bathengisa ngayo ngoba babenayo. Kodwa lo thando olwangena kubona ngoba sekungena uKristu labenza ukuthi babone ukuthi le mpahla le angeke ngifake ezulwini. Ithe inkosi uJesu ningazibekeleli ingcebe semhlabeni. Cha. Ngoba ungaba nayo ingcebe emhlabeni bese uyongena esikhona. Angisho ukuthi yeka nimsebenzi. Cha. Umuntu wakwazi ukuthi athole ithuba elingcono lenkosi uJesu umuntu oyisomabhizinisi umuntu oyinemali. So kuba nemali nakho futhi akusona isono. Impahla yabo bathengisa ngayo ngenxa yothando. Ngenxa ukuthi bethanda laba abaswele. And iBhayibheli lithi bayakwazi ukuthi ningabafundi bami uma nithandana. Yileyo ndlela abantu ababezoqonda ngayo ke manje ukuthi abafundi benkosi uJesu labo abathandana kangaka ngalolu hlobo. Kuthiwa ke verse 46 lapha kuzenzo 2. Imihla ngemihla baqinisela ngenhliziyonye ethempelini behlephula isinkwa ekhaya. Badla ukudla kwabo ngentokozo nangobumnene benhliziyo. Inamavesi mhlawumbe singasaziwafunda namhlanje. Badla ukudla kwabo ngentokozo. Yazi inkosi uJesu ithini? Isithandile yasinikeza umyalo wothando ukuba ukuthokoza kwayo kube kithi kuhlale kithi. Yabona lana kuthiwa badla ukudla kwabo ngentokozo nangobumhlophe benhliziyo. Ngiyakholwa la ukuthi le ntokozo kwakuwukuthokoza kwenkosi uJesu. Usekwahlela yini ukuthi uphe umuntu oswele. Ngesikhathi upha uyalahlekelwa ngithi. Uma ungabe uno 10,000 uphe umuntu 2,000 awusenayo 10,000 so usele no 8,000 angithi. Futhi ngesikhathi upha wena uyalahlekelwa ngithi. Wakuzwa le ntokozo ebakhona umupheni ukuthokoza kwenkosi uJesu esekungene kuwena ngoba uthandile. Ile ntokozo ke ile nto yenza ukuthi uzizwe uthokoza umangale na ukuthi hawu bekumele hamba ngithokoziswe ukuthi ngithola imali kodwa ngithokoziswe ukuthi ngilahlekelwe imali. Intokozo le yenkosi uJesu kulo Mateyu 25. Lokho kwenzile inkosi uJesu. Inkosi uJesu manje isiyathokoza. Manje ngoba inkosi uJesu kuwena le ntokozo uyithola isila kuwena. Abantu bayazincisha intokozo ngokuncishana. Bayazincisha ukujabula okuzwa ngaphakathi uwedwa ongeke ukwazi ukuchazela umuntu.
ngoba uthando lwakhe nentokozo esinayo it surpasses our understanding. Hayi yakuhlula ukuqonda kwethu, iyadlula futhi. Kuthiwa ke bemdumisa uNkulunkulu, bethandeka kubantu bonke. Yabona banikele benza lokhu bamdumisa. Yabona bangabujabule into evuka kakhulu kulula ukuthi uvuke indumiso. Lize lithi iBhayibheli ukhona yini othokozayo na makahube. Bemdumisa uNkulunkulu sebelenzile. Bethandeka kubantu bonke. Angithi abantu bayakwazi ukuthi singabafundi beNkosi. Uma sithandana baqala ke manje bathandeka kubantu. Yazi ukuthi uthanda iNkosi ngempela uqinisa uthandeka kubantu. Uthandeka nje impela. Bayathandeka labantu kubantu. Kodwa futhi labo abanoSathane bazobazonda ngoba lethi iBhayibheli bazosonda. So uqapheleke kukhona izinto ozozenza zikwenza uthandeke kubantu. Khona futhi ezinye ezizokwenza ukuthi uzonde laba abanamademoni bakuzonda elibangafuni kancane. So ungadidekile uma kuthi uzothandeka kubantu ungamangali abanye mangaba sebekuzonda. Bese kuthiwa ke iNkosi yenezela ebandleni imihla ngemihla abasindiswayo. Ibandla laqala ngothando. Iqala kancane le ndaba ngothando. Uthola ke manje ke sekuyinkosi. Hayi ukuthi kuthiwa bahambele bayoshumayela benza ama-outreach nama-open airs. Angisho ukuthi ku-wrong lokho ningangizwa kahle. Kodwa yona inkosi yenezela abasindiswayo. Okungenzeka ukuthi yabalala kude abanye enyakatho yahlule ukubagodla. Neningizimu yabadedela beze enkosini. Abanye kungenzeka ukuthi babese enkonzweni phakathi kodwa bengasindisiwe ngoba ikhona leyo nto ukuthi umuntu abese enkonzweni kodwa engasindisiwe. Omunye athi ngisindisiwe kodwa akasindisiwe ezonweni zakhe. Ngoba umuntu osindisiwe umuntu osindiswe ezonweni zakhe. Ngoba uyaqamba igama layo lokuthi nguJesu ngoba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. So umuntu usindiswa ezonweni. Mawusadla izono nje akakasindiswa. Ungasitshela nje ukuthi usindisiwe cha akakasindiswa. Kusamele nje uyilwele insindiso ngokholo. Yenezela ke abasindiswayo imihla ngemihla ngenxa yothando. Kuke kwenzeka ke ebandleni engikhulele kulo. Ingixolele mahlale ngisho lento. Makusana kuqala umsebenzi kaNkulunkulu. Bamfuna uNkulunkulu bebehlala ndawonye nabo. Khona nje umunye umama osesandulele benokuyisho lento. Kuthi kwakuhlale vele kusuka umuntu ahambe ayokhuleka. Kuthi kusuka omunye naye asuka ahamba ayokhuleka. Umfundisi wangishadisa. Ubaba kwayena amabhizinisi naye ephethe lawo mabhizinisi. Bekuthi bese emkhulekweni kufika ucingo. Lutho ucingo baqhekezile esitolo. Bathi bona abanikazi bebhizinisi lo lapha esitolo makabhekane nalo umsebenzi ukuthi kwenziwa kanjani ngaloko obhekeza thina sibhizi nomkhuleko. Izinto zezwe ngamanye amazwi zishaya indiva ukuthi ngizwe indaba ezimbi uthando lwami lusenkosini uJesu. Alikho into enza kulomhlaba. Kulezo ikhathi bathi ke bengisemncane bengingakakholwa ngaleso sikhathi ngiyezwa amabesho. Beke kusuka umuntu afike ekuseni athi ngivuswe uNkulunkulu. Lo muntu ukuthola ukuthi ube inyanga omunye ngisangoma. Athi uNkulunkulu uthemba ngize la. Ngizovuma izono zami. Ngiphenduka. Awu, usinyazo ubani? Usho uNkulunkulu.
ngizwe iphimbo nje lathi mangisuke ngize la yilento ke khulunywa ngayo la ukuthi ke inkosi yenezela ebandleni imihla ngemihla abasindiswayo day by day yenezela inkosi abasindiswayo ngencane yothando. So inkosi ke manje ebaletha bona bazalwane, niyathanda isikhule la enkonzweni, niyathanda ibandla likhule. Indaba ke ilele kumina nawe, indaba ilele othandweni ukuthi unalo yini uthando, uyamthanda yini oseduze nawe, noma wena uzibhekela kwakho nje selfish. Hayi ngokwami lokho, yabona ke lokho thinta umuntu, noma ke hayi lokho okugcina. Yazi lo wesifazane uma kufika umprofeti Eli, wena njalo umprofeti Eli wakhuleka ukuthi angingabikho mvula and yam-affecta nayo indlela. Nayo ngakhuleka nje lento kodwa ikhulekela i-affect negative nayo ngokwaleli lizwe. Njengoba ngeke ngasho ukuthi uyokhulekela ukukhula enkosini uvelelwe yinkinga, u-affectwa umkhuleko wakho. Kodwa futhi khuleka ungaye ukukhuleka. Lo wesifazane shonelwe indoda ubuhlungu, salene ndodana, nanzi indlala. Noma ngabe bekhona ke indoda ibizolima kanjani ivule ingekho. So kuba khona kwendoda nokungabekho kwabe ngekusize kuleso sikhathi. Nangu-ke Eli umntwana kaNkulunkulu uyafika kulo muzi, uvakashile kuleli khaya. Ufika umama nangu ubhizi nokudla. Hawu, awungenzela ukudla wemama. Saqala kumama eyalanda ukudla. Bona ke lokudla okubona la engikwenza la. Ngokugcina nci. And senginqumile enhlizweni yami ukuthi okay, sizodla namhlanje nendodana yami. Hayi ke emva kwalokho sesiyinikele ukuthi siyafa. Akusekho kunye. Uthi ke umprofeti hayi, yabona ke lokudla uthi ke okwakho nendodana yakho nobabili kuphela. So kuyisikali nje sabantu ababili. Awuqale kuzonikeza mina. Before uthathe wena nendodana yakho labo bathandayo qala. Hey, Wesifazane wakholwa. Thatha ukudla, waphaka, wanikeza umntwana kaNkulunkulu, wadla, nabo badla. uNkulunkulu wenezezela ini? Isibusiso, ukudla akuphelanga, noma amafutha akaphelanga leyo kwazi uthoda yise kwazi kwaba ukubuya kwemvula. Ezinye izinto nje empilweni yakho zibanjwa ukumisha. Zibanjwa ukuthi nje uthando. Hallo. Hamba utshela abantu ngiyakuthanda. Kodwa uthando mase sibhekisisa kahle alukho. Yona nje into eshoda ebandleni. Mhlambe ngaba nje asisekho kule class, mhlambe ngaba sesafuna eziningi. Uma bese nothando walendlela impilo sibina ngayo. Indlela nje yokwandisa ibandla. Uthando. Ngoba sinothando thina komunye nomunye inkosi yenezezela ngabo. Ngoba yazi labo bangena abazofika bathole uthando. Ngamanye manje abangena abazofika bathole mina. Yazi kunabantu zalwana sebewile baphumele ebandleni ngenxa ukuthi belungekho uthando ebandleni. Abanye bazoze bawongena esikopweni ngenxa ukuthi belungekho uthando.
babathi sezulwini uthando lwakho luyamangalisa ukuthi inkosi yangathi umuntu sefile uzomlanda ekufeni ngoba vele wayengaba namandla engumuntu ukuthi awuthatha ihluthulelo zokufa nezehayidesi. Ngenxa lokho ke inkosi yamakhosi wanikela ukuphila kwakho wakudela ngenxa yethu uNkulunkulu uthembile. Masilifuze lelo bandla laqala labusiswa nathi inkosi senze sikuthande. Singabantu inkosi siyehluleka kodwa inkosi siyabonga ukuthi ushilo kuMateyu 19:26 wathi okungenzeki kumuntu kuyenzeka kuwe Nkosi. Ngawe uNkulunkulu othinomusa singabathanda omakhelwane bethu nezitha zethu. Ngokusizwa nguwe Nkosi yamakhosi singathandana ngale ndlela Nkosi othanda ukuthi sithandane ngayo. Ngoba Nkosi uthando lusenza ukuthi sibe nesihawu komunye nomunye. Wawusuthi ke Nkosi nesihawu sizigabisa ekwahlulelweni. Nkosi yamakhosi uthi umpostoli uPauli noma ngingakhuluma izilimi zezingelosi nezabantu ngingenalo uthando angilutho. Uthi kufana nensimbi encencethayo eba ngumsindo nje uma ngingenalo uthando noma ngingaba nokukholwa okungagudluza intaba noma ngingaba ukukholwa okungavusa abafileyo noma ngaba Nkosi nginganikela kwabampofu njengomfarisi othi wayenikela okweshumi nakwabampofu kodwa inkinga yakhe wayengenalo uthando ngoba Nkosi Jesu nguwe oluthando ngamanye amazwi wayengenawe. Nkosi yamakhosi singacabanga kwesinye isikhathi ukuthi ukuphana kuchaza uthando kodwa Nkosi uthando lungukuphelela kuwe ngoba Nkosi uma senza izinto ngothando oluphuma kuwe kuyilona lona thando uNkulunkulu onamandla. Siyakhuleka ke Nkosi ukuthi useluse ngothando lwakho, usiphe uthando lwakho, usivezele uthando lwakho, usenze Nkosi ukuthi sihlale othandweni lakho ukuze Nkosi sikwazi ukuphana ngothando lwakho. Babathu ingcwele sithande nasemakhayeni ethu, sithande Nkosi nabasizondayo nabasizingelayo sibakhulekele. Nkosi yamakhosi sibathande ngothando lokungazenzisi. Singabathandi Nkosi ngokuthi sithi sigcina izwi lakho. Kodwa Nkosi senze ngoba Nkosi sesibathanda. Sifinyelele Nkosi ekujuleni ngothando lwakho. Sijulise othandweni lwakho Nkosi yamakhosi. Sifundise Nkosi ukuthi luyini uthando. Ngoba uthando kuluyilokho Nkosi usho kanjalo ukuthi umuntu udela ukuphila kwakhe ngenxa umhlobo wakhe. Nkosi yamakhosi nalo wesifazane ke siyeza ukuthi waqale wapha umprofeti Eliya Nkosi yamakhosi ngoba esedela ukuphila kwakhe ngenxa yothando Nkosi yamakhosi. Baba utho ingcwele lutshale inhlizweni zethu uthando lwakho lumile lukhulu Nkosi luze libonakale njengalokhu uNkulunkulu utho ingcwele lakwahlula uthando. Nathi ke Nkosi malisahlule uthando lwakho uJesu Kristu uNkosi. Amen.